Ngeminyaka yama-90s, iMpumalanga Township kwakuyindawo engu-Alubadwa ngenxa yombango phakathi kwe-ANC kanye ne-IFP okwaholela odlameni. iMpumalanga yayifana ncamashi nenkundla yezimpi. Lokhu kwadala udungunyane esifundazweni. uDokotela Meshek Radebe nabanye bahlangana balwa nalolu dlame. KwaZulu-Natal ihlukile KwaZulu-Natal esike saba kuyona, but ngenxa yokuthi saba honest, sathembeka. Ngikukhumbula ukuthi lento yodlame into yokuqala yasayina uqolo labaseHammersdale eMpumalanga. Then bas-advise usihlalo we-IFP National Chairperson uDr Mdalose nobaba uMsholozi uNqamalala ukuthi let's create island of peace throughout the province. Ngenkathi engungqongqoshe wezokuthuthukiswa komphakathi wazakhela igama ngokuba ngumkhumbi wokunethezeka. uRadebe waqala uhlelo lokwakhiwa kwezikhungo ezihlanganisa iminyango kahulumeni ndawonye ukuze kusizakale abantu kangcono. He will also be very well remembered through his contributions in the agricultural sector, in the social sector, where he was even referred to as umkhumbi wokunethezeka as well as umkhombi olwa nobuba. Hamba kahle Comrade Meshek, usikhonzele phambili. Ngo-1993 wahlonishwa ngeziqu zobudokotela eNyuvesi yaseCape Town bekanye nomlaba ngokuletha ukuzwana endaweni. uBhungane wasebenza nabaholi be-ANC nabe-IFP belida ukwakha ukuthula especially endaweni yaseHammersdale. uRadebe waba yilungu lesishayamthetho saKwaZulu-Natal kusukela ngo-1999 kuya ku-2018 nalapho ashiye eseyisekela somlomo. Uzofihlwa emathuneni asekhaya emaqongqo ngomgqibelo. Londe Radebe, SABC News, eThekwini.